Baningi namhlanje abanye phakathi kwenu imizi yobaba babo izophela bekhona ngenxa yokuphila impilo yamanga engayisandawo. Uyofika phi ne-countdown? How long will it take? Asikho isikhawu esikwazi ukwakha umuzi. Adulterers cannot build the homesteads. Ayikho intombi oyoyithola idansa ethaveni ishaya amagede down bese ucabanga ukuthi yokwakha umuzi leyo ntombi. The homestead, that one, it's impossible. Ngibuka nithi mo. See through them talking about. Uyabona ke uma ukhuluma iqiniso ngisho emndenini uma ukhuluma iqiniso uyazondwa. You could have been hated. Ngoba eminye imindeni ibifuna ukuphila ngamanga. To be fallacious. Mina nje angiphilela laba kwethu ngahlukana namanyala. I quitted unrighteousness. Ngahlukana nezono. Zikhona izono. Sins. Njengoba ngibuya la njengoba ngila angilahla unembese. I don't have guilty. No remorse at all. Into engikhuluma la ngiyayiphila. That's my lifestyle. Nginonkosikazi. I've got a wife. Shiya umhlaba nento zawo shiya umhlaba nento zawo shiya umhlaba nento zawo shiya umhlaba nento zawo awushiya umhlaba nento zawo shiya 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 umhlaba. Ake ngitshele kanti impilo yokuphila impilo yamanga a fallacious life. ngeke uziye ndawo. Your life will be in the middle of journey. A lifestyle. Lento othi uyiyona I namhlanje think you are today. mawuqeda ukuphuma la awuyona You are no more. ngaphandle. Outside there. Ufake isithombe sika Put prophet a nje picture of a prophet. namhlanje. Today. Mawuqeda ukuphuma endlini la uhlala khona kunomsindo uqhabana nabantu awuyona lento othi uyiyona You la. are not whatever you say you are. La phakathi wenu Among us here. kunamafoni agcwele Our amanyala phones that are full of amahlazo immoral, disgusting things. ayisinengiso. They are Ngisho emadodeni kunamafoni ayisinengiso kugcwele amantombazane kugcwele izithombe ze-sex. Utanzi indecent. Khona omunye kwafika la eze kuyi-1 on 1 ngephutha mayithi uvula iy'thombe kwavela ubuntu bakhe. Someone's genitalia was revealed. Bakhona namanje abanye la abadla amafoni wabo Your phone. anamanyala They are full of anamadoda phakathi anabafazi ngaphandle anamantombazane anabafana ngaphandle ubona nje. You see? Oh Nkosi sikelela iAfrika uhlezi nomuntu uhlezi nomfazi Cohabiting with kanti the wife. kunegama likaSibongile kanti akuyena uSibongile uThemba. The other lady, yet you put the man's name. Ake ngitshele iqiniso la Tell you emhlabeni. the truth. Ngilitshela iqiniso mntanami phathi kuyothi makufika isimo ungathathi intambo uyibulale. Uyabona lapha emhlabeni, don't trust anyone in this world. Ungathembi mo.
ngisho umfowenu ungamthembi Sibling brothers, ngisho don't udadewenu trust neither ungamthembi of them, even your ngoba sibling baningi sister. abalimele balinyezwe odadewabo nabafowabo There are siblings that baningi are abantu involved. abangaphumeleli People are not akake ngitshele succeeding. iqiniso Let me tell you the genuine oh baba truth. uthi angikhuluma Father says I must kunabantu There are people abanamanxebe enhlizweni wounds within the bagwazwe heart, odadewabo stabbed by nabafowabo their next of keys. kunomama namanje abakhona phakathi kwenu among you abaphaya are enhlizweni bleeding abagwaziwe internally. ngaphandle Stabbed by bagwazwe outsiders. ngaphakathi kwifamily Stabbed by the family members. la emhlabeni Well of mortal. uyabona ithi intshumayelo yesintu Preaching ngisho of the indoda African yakho man, your man, ithande kodwa love him. ungayithembi Don't trust him. ngisho umfazi Your wife, mthande trust kodwa her. ungamthembi Don't trust her. babusisiwe abathembele nkosini bona bayosusa umusa waphakade babusisiwe Babusisiwe abathembele Nkosini bona bayosusa umusa waphakade. Ake ngitshele Let me tell you. ayikho into embi That is very kakhulu evil. edlula inzondo yasemndenini Hatred within the family, nomona envy and jealousy. lala singcono isitho esingaphandle kunesitha esingaphakathi Internal enemy is very worse. ngoba isitha esingaphakathi siyakhona ukuyofika emsamo Those people can access your altar. uma ngaphakamisa abantu la one by one ngithi lala unenhlanhla mawungakazulinyazwe umuntu ophakathi emndenini A person who is a usuku family member, unenhlanhla ungakalinyazwa udadewenu ungakalinyazwa umfowenu ube nenxeba likamfowenu nodadewenu usuku unenhlanhla siblings, we are very fortunate. khona abantu namanje abanezilonda ezibhlungu zasemndenini balinyaza odadewabo balinyaza abafowabo Wounded by the sibling brother. ethi intshumayelo yesintu Preaching of the African. yom-afrika As an African. sanibonani makhawa akeliphakamisa izandla likikize kuniswe wathi msiza baba wathi msiza baba Oh, my Father. yehlisa isandla Hands down. abafuna If you impumelelo want success, bayowathatha breakthrough, lamazwi they'll acknowledge kodwa the abafuna word. ukuqhubeka If you want to emanyaleni carry on with bayoqhubeka unrighteous, they can carry on. inzalo yamanyala Offsprings of unrighteousness inhlupheko is poverty. ngenzela ukuthi ungabi nestress ngelinye ilanga ngoba le ndoda ohlezi naye nalo mfazi ohlezi nayo ngelinye ilanga One day uyokhaliswa nguye you're gonna weep. baningi namhlanje abaphethe iy'ngane eziwu-4 ey'ngenababa phakathi kwenu amadoda ayebapotoze babamba la amabele ethi kumnandi ebakitaza ukitazeke ikuthinta indoda ikuthembisa izulu nomhlaba iphi namhlanje Where is he today? izikuthophe ngamagama Good names and all. kanti ikuthopha ngoba iseyinkanukweni Because izuba of umnandi cravings. beyinkanuko Enjoying what Iphi he namhlanje? is. Where is he today? yingakho ngisho indoda ma ungekashadi ula inqabeni ake uhlale phansi ulinde uthathe ikhandlela uthathe impepho uthi inkosi ngilindele owami ubayeke labangene emshadweni ngoba laba semshadweni njengamanje abanye bafisa ukuphuma abasazi bazophuma They kanjani know how to exit themselves. ungajahi ngoba uyojaha okungekhona kwakho Something that is uyojaha not yours. ivizitha A guest to ungabona abantu beshadile abanye bavizithile some are visiting. bazoshaya i-return abanye bakhona sebayishaya i-return bakhona khona la There are among you. ababehlala emkhukhwini
ababehlala emarumini bebizwa ngomama namhlanje balaqazwe Today njengamafinya. they are jilted like phlegm. Kuwe Baba Let me speak again. ngisho emshadweni Within the marriage noma ebudlelanweni relationship, makunempilo yamanga this no2 fallacious life, ngeke two of ume lo you, mshado. that marriage will not be stable. Uyabona indoda mayike yaphuma A man is committing yakushiya extramarital endlini noma affair. umfazi Even you, waphuma a indoda woman committing yaphuma ningizwe kahle ngoba ngikhuluma I iqiniso. speak the truth. Pay attention. Mayeke waphuma A owesifazane woman is committing wawulala ngaphandle noma infidelity indoda of yawulala some man, ngaphandle fornication and all. kuzoba na problem There's going to be a problem. ngoba indoda ikahle hle Amen. iyodla ngaphandle. Going to be satisfied there. Mayibuya ngaphandle Coming from there. izobuya indoda isisuthi. Satisfied already when you come back. Oh khuluma thonga khuluma khulumani mathonga khuluma Jehova khuluma. Indoda Amen. mayike yaphuma Going outside. yayodla ngaphandle Commit extramarital affair. izofika ngaphandle. Will come back. Uyabona ke labantu abavamise ukuthatha amadoda abantu baba ne-service endlula yomfazi original. A very good service. Angazi noma niyangizwani. Do you understand the prophet? Hayi khuluma moya. Thetha baba. Speak now. Thetha baba. Speak now. Bayathanda abathandi. Like it or not. Thetha. You must Ngoba speak. ungithumile kule ndawo. The prophet. Uyabona ke ngikutshele. Uyabona Tell you. i-service. Usizo. Mawe waphuma ubaba Go outside. ushadile noma ungasho unomuntu loya Somebody, muntu the person there. ekwazi ukuthi He wena knows that unomfazi. you- if the Hayi spouse- wenza i-service ungakazi This uyibone. one will excel. Uyabona ke futhi ke nomfazi oke waphuma waya ngaphandle If it leya did, ndoda The man. ayenza imgilingwane kulomfazi yenza i-service ungakazi uyibone. Excellent. Ngoba iyazi ukuthi le service engiyenza la mhlambe ngiyenze kokugcina. Maybe it's for the last time. Iyathi fika When he goes home, endlini lendoda iyofika lendoda abathe unkosikazi nakho ukudla ithi ngisuthi ibe isidindi. will be like Aqale nomfazi athi ngikhathele isidindi nami. I'm tired. Ake ngiphume Let me satisfy hayi myself. sengikhathele isidindi. I'm sick and tired of this thing. Mayifika ngaphandle When she goes outside there, athola i-service get whatever she deserves. first grade. Excellent. Sanibonani. Good day. Sanibonani. Good day. Ithi ngisize baba. So Hulfat, Ngisize baba. help me, Father. Ngisize baba. Help me, Father. Ngisize Nkosi. Help me, Lord. Ngigeze baba. Watch me. Father, Ake ngikhulume. let me speak. Phindo khulume. Moya oyingcwele. Phindo khulume. Nkosi yami. Ngoba zonke izono ebengizenzile
uthi ubaba The father says, ongithumileyo send a prophet. mangutshele Let me inform you. ukuthi yonke into Whatever oyenzayo you do, iyosala kulaba will abaphilayo mangabe iyimbi if it's a bad thing, iyoba yicala it's naseyinganeni going to be zakho an offense of your children. iyoba yikhesi It's going to be, noma ungasekho even emhlabeni if you are dead. ngoba kunabantu There are people, okuze kugoqwe up until they wrap up, bangene they get into ebhoksini emhlabathini inside the coffin and the ground. bagoqwe They'll be wrapped up, bafakwe emgodini accommodated to the pit benama secret with some clandestine beneyimfihlo secrets, lezi imfihlo abahamba nazo confidentialities that are dying with. zizawusala zihluphe laba They will be abaphilayo inherited by the ngoba children. ngale laphaya khona Wherever one angeke is azangene going, nemfihlo. one will be suspended. ngeke uzudibane nomndeni wakho You're not going to ngeke meet your udibane family. namathongo You're not going to meet your Angeke ancestors. ngitshele Let me tell you. baningi abantu asebafa people that are dead, enithi bangenile ngale they are on the other elibabiza side. emsamo You call them kanti dead abangenile altars. ngale They are still bahleze egodini suspended. zosizo And the valleys of kunomakoti They are bright. abahamba They emhlabeni are left on abalala phansi kwesihlahla They are committed bayokoma bayolala committed bathi uma befika ngale infidelity. When they go there, oh nkosi baze bagoqwa they got wrapped up. namaphunga angaphandle Different orders of phela umakoti the bride uma ngabe ese mayeke wathelwa ngenyongo tied with a bag wangeniswa ngokusemthethweni officially Lo makoti registered to bride usehamba nezithunywa zalaganele khona zonke izalukazi zakhona progenitor zonke izalukazi zikamoya seziphe kwakhe upon her. uma sewahamba If she's dead, wase wagoqwa emhlabeni wayongena egodini go to the kanti pit. wafeba Yes, she committed akasoze angene ngane She cannot kuyothiwa accept, amaphunga different lawa orders. semzimbeni wakhe avelaphi Where do they go? yingakho wonke umuntu okhona That is why everyone kumele ahlambuluke You must be clean. esaphila When you are still ukuze alive, iy'ngane so zakho that your children, zingabi they nenkinga cannot have a mangabe problem. uney'ngane ngaphandle indoda It's a marital mangabe uney'ngane umfazi It's better if you're a woman, khuluma iqiniso you must disclose the truth. baningi abantu Many abasenkingeni people ngenxa that are in yomama trouble nobaba because of their parents. abanye abazazi Some they don't even know their omama baze surname. bangena egodini Women ney'bongo died with their zey'ngane surnames of namhlanje ingane children. ayiphumeleli The child is kugcwele not amaphara succeeding. nethuka There amaphara are nje traps, kanti ingane ayisenzi ukuba even yiphara not- yenziwa yilesi not- simo sika Down. khuluma moya Please, speak, Holy Spirit. ithi sithi isihlabelelo sikababa The hymn of my spiritual father. inkosi yamanazaretha lapha Lord of engizalwa khona Nazareth, where I emanate from. obaba bethu bona Our fathers trespassed. bona abasekho Trespassed. They are no more thina sithwele alive. izono zabo Now we are subjected to their sins. lolu hambo This mission esikulo that we are busy with. ningathathi Do kancane not take it for granted. shintsha indlela You ophila must ngayo change your lifestyle. ungaphili impilo Do yamanga not be fallacious through life. namhlanje uphila impilo erayithi ngoba ula kodwa uma uphuma kule ndawo Yeah. awuyona le nto othi Oh, uyiyona whatever you say you are. kulungile uzokugcina Very well, unkulunkulu God will leave. kodwa save you. owami mina What is mine? njengoba ngithunyiwe phakathi kwakho I'm a servant. ngifuna uthola I isibusiso want you to get a blessing. ezinye indlela zobumnyama ngihambile ngiyazazi I've been through. ngakutshela I'm a mina victim of, izitori enzima kabi things that are very cumbersome. lomusa ongaka sewuqathulwa wanelebuke lomusa ongaka
I don't have any stress. Impilo yamanga yenza ukuthi ube ne-stress. You're gonna have ikhwantala. Uyabona uhambo ulala uhambo ujola kwenza ube ne-stress. Ziningi iy'nkinga oyithola emjolweni. A lot of troubles there through fornication you may come across. Ihamba nabani engane? Who's with a child? Lo uhamba nabani? Lo uhamba nabani lo? Who came in with it? This one. Thatha umbhobho lapha ima kancane njengamanje Right now, ngamandla engiwaphiwe power vested. ngistapha lamoya lapha kwena Isa spirit. nanti iyasho lento baka umbhobho beka kwini umbhobho ngistapha lamoya lapha wena Stop it. nifuna la What do you want? ubani wena Who are you? nisokothani What is your mission? nisokothani la What is your mission? nisokothani What are you doing? nisokothani What are you doing? nenzani kula mzimba What are you doing within the body? nifunani What do you want? nifunani What do you want? nenzani la What are you doing? Angizitshela ukuthi usini. wenzani What is? nafika nini la When did you arrive? Hayi, nafika nini dala safika. nenzani Wasikhipha wafaka. nenzani la nenzani Sibuya ngedliso sangena. Doing? Singene ngedliso ngithi intambo ufaka intambo. susake uhamba nobalo Who's with this one? khona into enye eningayazi Something that you're ignorant about. izilwane noma imimoya Evil spirits. iyakhona ukuphuma kumuntu They are able to go out baphinde futhi bayibuyisele return them. if akaqinanga naye akasiqinisa akalandeli imigomo ethile Not reinforced. akethi yambona nje lo You see this one? ene lento if angisebenzi nga If I izombulala don't may get killed. uthi uJesu mayekhuluma uthi Jesus said, idimoni maliphuma kumuntu liyaphuma lihambe lifuna indawo We lingayitholi can't get lilanda amanye collect some more. uma libuya kulowo muntu kuba kubi kakhulu kunakuqala Come worse than before. okay angithathe ilokhuzana kancane lapha ngithatha ingubo ekababa suka kuya kancane Gown of my spiritual Kalabuya. father. le ngubo le Gown here. eyobushumayeli There's a predicament. eNazareth. Mine is a Nazarite. iqhamuka It's ebuhleni coming from Epleni. ingubo engayinikezwa unyazi Given to lwezulu me baba by the wami Lord, kamoya Unyaz Lezul, my spiritual father. manje ngizoyibeka kuyena I'm going to put it upon. mangiyibeka kuyena After that, angizange ngiyithenge I did not purchase it. le ngubo iqhamuka ebuhleni Straight from Epleni. ngizoyibeka kuye I'll put it upon. mangiqeda ukuyibeka After that, khona into ezokwenzakala something miraculous will one happen. thula nje nimnyekele kanjalo yes nakho snake it's a snake Yeah. it's a snake Yeah. yes nakamandla Power. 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 nakamandla Power. sabashayisa ihlamba kuduma ihlamba sabatha moya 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 Spirit operates. iyasha bekuphopho iyasha iyasha ungayisusi le ngubo ibeke la kuyena ibeke la kuyena yabuya ngapha
yakho Yasha. konke izinto zona sayibuyisa Hey, phumani. Yes. Bose, Okay, buyisa ingubo yami leka baba. bring my garment. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga. Ngiyabonga baba. Right. Silence. Ngicela umama wesifutho Steaming process lady. athathe lo mntwana njengamanje ayomfaka esifuthweni sikamprofeti afake umkhucululi. Ngimfaka mahala esifuthweni. Free, she will be steamed. Ngicela njengamanje nithathe le ntombazane Take a girl. nifake esifuthweni njengamanje ngifuna ukuyiqinisa nifake esifuthweni sami Reinforce her. ingene esifuthweni iyofutha Get manje. steamed right now. Shaya ihlomba kudume ihlomba kudume ihlomba kudume ihlomba kudume ihlomba kudume ihlomba kudume ihlomba kudume. Give a round of applause. Yebo sawubona baba. Hello, how are you, Ninjani? Father? Siyaphila baba. Usuka To ekhaya? come Ngisuke from. enkandla. Ubonga ini? What is it that I thank Kuningi the nje prophet ngizobonga for? kubaba umprofeti. Ngibonga kwakhe ekhaya ngiqeda ukwakha. Kuleli viki edlule ngithenga imoto konke kwaphumela. Kikisa Hello. ekhaya. home. Nakho ke sikufunayo. This is what we want here. Uthi wakhile He ekhaya. constructed the Two. house there. Where's he? Khona ukubonga ngoba ngafika la ngikhala ubaba wangisula inyembezi kwase kuba nezibusiso ngaqala ngokubonga imoto Imoto nemoto The manje vehicle. new. Now you are mobile. It's brand new. ngabuya sithenga istand se-600,000 ema-estate nobaba Ngithengele istand What did you sisodwa. buy? Istand sisodwa 600,000. Then, 600,000 more or less half a man. 600,000. so ngizobonga la kubaba izinto zonke enginazo namhlanje mangikhula bengihamba abaprofeti konke enginako namhlanje ngiqala ukukuthola la kuthe ngonyaka ka-2018 cause ubaba ngihlangane naye 2015 wakhuluma ubaba wathi bengikhona ukwenzela abantu izinto kodwa uma kumele ngenzele wena izinto angibi nemali iyalahleka ngathi kubaba kusho ukuthi isimo sami sinjalo ngidalwe njalo kuthe masifika la kwachacheka zonke izinto ubaba beyangasasebenzi umprofeti masicala ukumbona azange abone into eningi wayebona izibusiso wakhuluma zonke izinto ubaba ama-truck uwathenge khona la ekhaya Ama-truck amangaki? ayi-17 How many manje. lorries? Ishumi nesikhombisa. 17 ama-truck. Ishumi nesikhombisa of the lorries. Ngifuna ukusho ukuthi nizohlala ningibona ngiza kubaba angeke ngize ngiyekele ngoba yonke into engiyiphathayo ngiyakhala ngaso sonke isikhathi ngoba akukho bekwenzeka kimi bengibuka imoto ngihayikha akukho bengikhona ukwenza ene bese ngibona ngathi kubaba ngilethe inhlupheko ngoba ukufika kwami kwenza ukuthi imali nayo angasabi nayo so ngiyabonga kakhulu Unemoto entsha namhlanje iGolf elisha Brand new. new vehicle. Ukuthengela ubaba iGolf. VW. Kikiza, siyabonga. He purchased it for you. You later. Mina ngiyavuma uthando lwakho lona lumnene baba luyaphilisa mina ngiyavuma uthando lwakho lona lumele oluyaphilisa oh